Singahlala phansi egameni likaJesu. Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Madoda esivumelwayo. Sibingelela uMpostoli Mshangasi. Ozakuthi bonke abakhona nobaba bonke amadoda athenjwe uNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Angibonge leli thuba engilitholayo ukuba nami ngizobeka isidini kulomsebenzi omuhle kangaka. Unfortunately or fortunately thina siyisizwe esingenayo umkhulumeli. Yeah, when you see a man you must know you are meeting a person of the voiceless. Indaba ifaka thina phakathi ithina esiko. Because no one is willing to listen to a man. But we will understand why. Thina kakhulu babshangase le ndaba yokuhlangana kwamadoda ngoba a man is not just a man, but a man is a system. You must know that when a man is defeated, it's not just a man, it's a system that is defeated. So ingakho namhlanje ngifuna sibuke indoda at the perspective of 1 Samuel chapter 17 verse number 8 to 10. Angixolise badala Nkosi ukuthi mangifika umpostoli ededele ne-Witbank mangisukela egameni likaJesu ngizama ukubamba nje isikhathi se-flight kodwa futhi ngeke ngidrop egameni likaJesu. Verse number 8 khona sifundile verse number 8 kuya verse number 10 1 Samuel chapter 17. Okay. Verse number 8 uthi wema wamemeza ezinhleni zakwaIsrayeli wathi kuzo niphumelani ukuhlela impi na angisiye umFilisti nina angisiye umFilisti nina nezinceku zikaSawuli na zikhetheleni umuntu ehle ezekini. Verse number 9 uthi uma inamandla kulwa nami angibulale siyawubeza igqila zenu kepha uma ngamahlula ngembulale niyakuba zigqila zethu. Verse number 10 uthi ke umFilisti wathi ngiya zeyisa namuhla izinhla zakwaIsrayeli nginikeni umuntu silwe naye. In English version izobeka ngendlela engifuna sisebenze ngayo uthi and the Philistines said I defy the armies of Israel this day. Give me a man. All right. Give me a man that you may fight together. Oh, amen. Amen. Give me a man. Namhlanje ufuna ukukhuluma about the man of courage. Man of courage. A man of courage can survive every season of life. A man of courage, not just a man, but a man of courage. You can survive every season of your life. I think as men we must slowly but surely accept ukuthi ayikho season engakubulala uma ungakavumi. Ayikho season engakubulala uma ungakavumi. Futhi yonke indoda nje ekhona yonke indoda eyozwa lomlazo elilanga ayikho bonke abantu abaphila nafuna bazi ukuthi ungasurvive noma sebehambile. Akumele uphile ngovalo njengendoda ukuthi uma ngiqala phansi yeso spiritual amandla endoda abapheli. Because a man is wired not to be defeated. No, circumstances can come, but a man can survive every season. Ingakho kwi-injustice for a man to take up his life to other men. Yeah,
sibayenze samadoda kuyihlazo ukuthi indoda ibulale izimo. Ngoba indoda kumele yazi ukuthi ayikho isystem engakuyo. Indoda kumele yazi. Ya unika umama imbewu athole abantwana uma kuba nenkinga athola ingane nomama. Ngoba yikho isystem efeza indoda. Ya lo mama bengeke benengane yethu. Ya twisilwane lesingane ayibuye ngapha. Because ayikho isystem efeza indoda. Why? Because indoda kumele yazi ukuthi ayikho isizini angagcini nelaseni ndodini. Give me amen. Give me amen. Give me amen. Anointa makaJesu. uDavid lalesitshengisa ukuthi ukuba indoda kusiyona iminyaka irresponsibility. Ukuba indoda kusiyona kodwa imafowethu ya irresponsibility ngakho ukukhula uma wakho gogo wakho baba wakho bekhopha umncane athi uyindoda indaba ngoba ubuyisa imbuzi wabuyisa inkomo yabona wafana ucingo lipheshekile uthi ungakasebenzi entetsheni ubuya nesiko ekhaya bathi indoda le kodwa iminyaka mincane kodwa irresponsibility because irresponsibility certify indoda icertify umshini wakho indoda icertify irresponsibility anointa makaJesu. So uDavid wesitshengisa nje ukuthi noma ungabhekana noGoliath abangakanani a man is defined by responsibility. Ngoba amadoda amadala ekhona empini kodwa yilokho eqasha. Amadoda amadala did couple for 40 days balalela izihlamba zesizwe. Because when a man is absent umndeni uyathuka. Yeah, when a man is absent umfundisi uhlushwa manje enkonzweni amadoda ekhona. Ngoba absent. Ngoba ayikafuna amadoda siyamkele nje elibafowethu siyamele awukwazi umthetho ubudoda bakho ngokuthanda abantu. Ya usabukhuza ufuna uba muhle. Yabona a man of courage ayenze njalo. Ungabana ukusondwa into lonke igceke kodwa umele iprinciple. Ya awukhona uma kukhona indoda kune-clarity, uma kukhona indoda kune-direction, uma kukhona indoda kuyeka ukuthi khona umuntu okhona la awukwazi kube indoda bese upretenda sengathi awukho. Tell your neighbor, give me a man. Yeah, shoda ngamadoda. Yeah, ayingama-males, shoda ngamadoda. Ayingama-males. Abantu besilisa abaningi amadoda wekho. Funa ukuthandwa siyingane. Ingane mntana uyasangaleka lonto. Ingane ngeke uyithole lonto. Phuma la. Ya uthi ahlabekela indaba umuntu uthatha istand nje. Ya uthatha inqumo bese uma naso. Noma singaronga uvuma umsemthana. Ya uma naso inqumo sakho. Ya uma naso inqumo sakho. Nomsubona ukuthi ya wamaniphume uyothenga ibhani nochocolate. Ya uyindoda kodwa awufeli nje isikhumo sakho nje. Hayi manje bawe ngixolisa hayi. Uyapha isikhumo sakho. Kodwa ngendlela eziphansi. Ya ubuye umathanda iphithi ube nephithi useyazi uxolisile. Yebo. Because a man is a system. A man is not defined by age, it's defined by responsibility. Anointa makaJesu. Yeah. Njengamadoda as men we are problem solvers, not problem creators. Asikwazi ukurana imisra namabhizinisi sirana amasonto sirana everything that depends something deserves something from us. Masifika kube yithi sicreate inkinga. And inkinga zamadoda nje zivela entweni eyodwa, zivela kwi-association, kwi-connection. Yeah. Uma uhlangana singamadoda, once wahlangana nabantu wangabagada abantu manihlangene nidiscuss izinto zabantu besifazane ukuthi uyambona umuntu kanjani lo. Sona vele sunto ucheat. Yo. Ngoba yonke into eyikhuluma ine-impartation. Asikwazi ukukhuluma ngeyibuni kukhona imali ngaphandle. Kukhona imoto, kukhona imizi, khona funa sathi izinto zokuqasha, funa sifundise ingane, funa sithanda amakhosikazi, thina sikhuluma ukuthi uyambona umuntu kanjani lo. Sona very soon uzocheat.
discussa abantu ayama ideas udisconnect madoda phela makufele thina sakufela yonke into yeah angithi abantu ukuthi bangaka abantu aphakathi kwethu abakhulu bengenababa kodwa kusasa ufuna ukuba baba yabo uyafika lapha uyafathuza nawe uyazama into uyazi uphinde uthola unkosikazi ongahlakaniphile naphinda kujeje amaphutha into ena ungayazi ingakho makufeyila indoda sokufeyila the whole system ingakho thina izinto ezenzeka kithi funa sizame ukuthi singenzeke ey'nganeni zethu ngoba sibonile i-absentism yamadoda empilweni zamadoda noma abantu besifazane bangayikhohlisa ethi ngiyindoda ngumama ngubaba ayifani indoda ekhulele ingekho izwi lendoda uma impilo iqiniselo uyakhala uma impilo iqiniselo uyayibulala uma impilo iqiniselo uyayitshwaleni check your connection yabasho umahlala amadoda akakhulumi ngemali uthembeni impilo ibiza kanje ufuna bahlangane kanje bafowethu bahlangane nje sibuza ukuthi umfo wenzani empilweni ngoba lana khona umuntu onebhizinisi khona iclient yakhe la kodwa sikhuluma yabo shaka ukhonza sakhala sahamba sanga-brainstorma nje ukuthi bafethu ubani lana ubani osebenza ngesawenzani before sihlukane indoda izomaphambi ukuthi hayi mina ngesho ukuthi ngebhizinisi ngifaka amathazi kunomuntu owakhe indlu la because uma amadoda angayi-prioritize ayikho i-system izoprioritize check your association zwana nendoda ezokuchallenge ngokuphatha umuzi because when a man fail the system fail uthi uGoliath give me a man wawuGoliath ecela indoda after 40 days ebathuni ngoba gcwala amamezi unfortunately kwakhona nenkosi ngoba ayisizi ikhundla ezinkulu ungena umusa wazo akusizi ufake ikhanda ekhanda kade awunawo amandla nokumele lento oyifakile ekhanda alo igama kaJesu siyanqaba ukuhluleka kwezinto sikhona siyanqaba ukuhluleka ukuthunga ogola yazikhona ebazalwa abafowethu isitha sathuka ubaba wakho masingakuthuki wena refuse hallelujah alo igama kaJesu yeah as a man of courage we must be protectors. Protect, number one, your family from your anger. Protect your family. Yeah, I'm telling you, I'm going to tell your neighbor, I'm going to ngiyazi into ngisho ukuthi ungayizwa isimple kodwa amadoda anosile ngalento yasuze manje ngoba bamshona se ku-wrong abantu bekwazi ukuthi ubani mhla ucasukile bengalazi uthando lwabo uyakwazi ukuyi-expressa ngokucasuka kodwa ukwazi ukuyi-expressa ngokwe-responsibility ngoba kumele umntana wakho uma enza iplanta umuntu okuqala ufuna umcabango baba ngizosuka la ngiye kubaba akasho ngizosuka la ngiye ekhaya ngoba likho ikhaya babengekho funa ngabe kuthiwa indodakazi yakho iyenza ihlaze liphotha kanjani kodwa umuntu okuqala ofuna bayicabange phathi ifoni funa ukuthi uzofonela ubaba ngoba ubaba kumele abeyibhubesi kanti uyadingeka kumele kumemeza ngayo ingane iphume ngapho mukhamka ngaphi ingane mungene endlini ingane icima i-TV siyabaleka no yeah protect your family from your anger. Yeah, ingane zoku-offenda umama abafazi ba-offenda abafazi. Yeah, protect your family.
from your anger. Don't express your own anger more than you express your love. Yeah, funa mhla ushintshile baza abantu hayi ubhekene phela. Kodwa ayikhulumi ngini kodwa banake manje ubhekene phela. You must express your love. Ngiyaphinda futhi. Kumele indodana yakho noma ithathe imoto yakhe ngakutshelanga ngiyafika yashayisa isigcobo noma yashayisa imoto. Funa imicabango ifoni ingacabangi manu. Yeah, your children must know what with disaster. My father is the first person. Why? Because you are the man wired with solutions. Yeah, umamsakaza ngempama usuwenze yonke into ababelodwa. Usumsizile wamusekhaya, manje mana musasibhedlela, wakuba nomuntu amshayisile, uqede usungabuyela ke kuye. Kodwa athi umuntu ingane ecabanga nje ingane yakho vele ithola ukuthi ikhulelwe. Befithe endlini iheke ngentawo. Ithi encwadini kusakuba. Obunye abantwana bethu ababhekene nakho nathi sabhekana nabo. Maybe we had better help, better advice. No more you were stronger than him or her. Tell your neighbor, give me a man. We had to protect your family from anger. I call him a man of courage. Tell your neighbor, we are the men of courage. I'll call my canon up, but we are the men of courage. Let us seek help. Because if we don't face our anger, it will grow and will become destroyers. Again, every man sitting here, no matter no more, there's a monster in you. I'm going to find a better chance of full spam bones. And I'm born and I don't know. And I'm saying, one of the food is also on the bar. But I'm saying, one of the food, what I say, I don't want to try to solve them. We call it a blessing. You call it the number of things. We can't say, we are so there to the family. So that it goes. I'm just very popular, so big is that. I'm just pretty sure. Yeah, seek help. Seek help because inside of it there's a monster. Yeah. And unfortunately, our wives are the provokers. Deal with your anger. Amandla endoda awekho isibhamu inside. Amandla endoda awekho eqedini yayo. Amandla endoda is to walk away. Ngene emotweni hamba. Usendlini bamnyanyisa. Ngene emotweni. Hamba epark, hamba emall, hamba emabhida, hamba somewhere. Refresh. Cooler down. Uya. Unga-edge bese uyocabanga. Uyocabanga lesitoksini. Uma usuthi uyavuka iBP ngaphansi kushukela, uyabona ukuthi uya-undermineka, excuse yourself. Thatha iwalk. Abafethu abaningi namhlanje ma becabanga. Ngoba njengoba ufuna ukwenza low action nje awunammeli. Essentially 5,000 a day, ukufela nje ummeli. Top postpone 5,000. Thasa kuya ngolesithathu athi kumane ukufela nje ummeli. Le 20,000 yona uzofela ngo4 emva kwalokho legal 8. Legal 8 imanga ke lindile. Hlele stocksini. Walk away. Umuzo sangathi injini yabila. Walk away. Switch off the engine, come back. Come back better. Seek help. Seek help. Every one of us here, we've got monsters. We've got monsters. Who's on the pen to Umbonge? Which I want to say, who's on the pen to tell them that Bonge? Yeah, then come let's make them a good queen.
Uba wahlangana nami ngalezi ayikhathi. Men of courage. We must find a way to deal with our weaknesses. Indoda ye-courage iyavuma ukuthi ine-weakness. Yeah. Athi mabelitha ngakamelana nesolo mangakabi segazini. Khona izono zegazi lakho nje. Ya muzondi nje khona izono zakazoti. Mawundlovu khona izono nje. Ya umuntu ustudy pattern line yabona. Always scared ukuyafika la. Ubona indlela obaba bakho nomkhulu bakubebezele ngayo ingane okuhlakazeka. Uyibona nami lento iyangicela. Sekusiza manje siphaphana. Kodwa akusho ukuthi leyo nto ayikho. Amen. Okay. All right. Is a man. Yeah. Fat. As the man of courage refused to work twice. Ufika usebenza wakho umndeni, uphinde usebenza ukulala. Refuse. Yeah. Ngoba uma ngithi refuse ngithi think of your legacy. Seyibuza ingane ukuthi baba kanti mama kwenza kalani? Sothi wena hayi sahlukana. Kwawenze njani? Sothi wena wafela. Think of your legacy. Think of your legacy. Ukuthi uzofuna ukugcina uphesive kanjani? Usungahlakaza yonke lento ngokulala nje. And yale nto kulala inesicefo into yodwa. Endlini awunawo mfuthu wayo. Yeah. Okay. Kodwa ngaphandle. Ngoba psychological. And the moment uyenza ngale uzwenza uhlakeni. Who does not have anything to lose? Into zokusaza Facebook ifona inkosikazi wakho izomagelelisha ukuthi ithi phuma wena ndoda yami ngoba uphinde ukhanga nomuntu ongenayo into azodefend. Give me! Amen. Othi umebona omunye eceleni ezomshini wamphakama ayikhuse ethi ilegacy yami yothi bebafasela kufundisana ukuthi ukuguga wethu. Ngenxa yebhambiri nje. Guge wethu. Ucabanga impisi futhi ucabanga umemeza konseni ingene uphinde usukume phansi. As the man of courage, you must refuse to be found in that trap. Give me a minute. Number 4, as a man of courage, you must know this. A working wife is not a breakthrough. What will you say? NgokaNkulunkulu ngiyathandaza njengamadoda sipha imali. Yabethu yaphaquza lo mama ufuna into azoyenza usuwenze yonke into. Umfazi udelele nganalutho. How much more is it to move? Wacaba ukuthi uNkulunkulu nje benginike usister phethe isibhedlela uthi hamba wena uluzile. Umuntu afasa kunzima umphathe nganalutho. How much more is it? Ngoba it takes a man okwazi ukukhona umfazi onento. Yeah, umfazi onento ke kunzima umkhondela. Bafethu ngofakazi labantu badelela begcotshiwe. Uma uthi indoda kasayesu. Uma kuthiwa kubizwa athi akho lubeka ogamezalo abantu benzothi bakho. Belindele lo indlela nje. Babendoda isabe ekhanda. Ya uwe ya hamba uba namadoda kimi ubona ukuthi abathatha nomama lona. Bena satela ki-host. Uye indoda okomuntu osamadoda uyazi abantu bebisana sophansi. Kuleke limalayo kuza. Ngitshela uma bemisbehave ogcobeni how much more benemali. Afetha sabela upheshe ngapha pheshe esikoleni pheshe ikrosa especially umfazi makahlale phezu kwamandla akho. Nesizini yembi kuyakhala ukuthi ubani wathela. Phela kumele siphile ngathi isiqoma sethu. Kuyakhala
amabhizinisi namabhodi. Akakhipha wakho umbhede obhedayo afake owakhe kodwa akawukhiphi owakhe. Singamke nje lento sithi ingasebenza uthi unomuzi eDurban North uyaphi eDurban? Your friend Durban. Hlala ngizithina ngekhaya. Athi manje la umuntu uqashisa ngazi kodwa nakho umuzi la ka AM las. Yeah, at least we must build something from here. Ungaye entweni ungazi yaqala kanjani. Abakusasu uzothi emzini wami. Awusena mandla, awusena mali, sokucithela ngomuzi. Shawe stroke, shawe enza yathi uyafa, ubulala into ongakwazi ukuyikhuluma. Ngoba sasikhuza lapha sibona ngathi yabona. A working man is not a breakthrough. Give me! Especially that's something my friend. Ayibuza ukuthi kodwa ngoba kwenza yonke into ngiyile engayenza thola usufanile mfethu. Ngoba indoda esele no 1 rand ebank kodwa yenza ama responsibility emndeni ayikho broke. Irresponsible. Asena nalompondo wokuthanda ukuba imali ma-app singenzele utho. Awani 70,000 ohleli ungenzele utho. Lizofika kufusa igisa isebenze igethi liyaphushwa. Uyibekela yini imali? Hey. Give me a minute. Give me. I'm paying the vote. A working wife. It's not a minute. Sam. Irandoto. Baba, Oma, oh, Baba. But let them show let the good lines at the meeting. Whoever I feel intimidated. Same ulwe ngena kuphile kahle. Noma ngenzani emva kalokho uyolahla lo ngembeza. Ngoba kunamagoma siwakhetha thina. Umfazi ozondlayo uhleze ebhidi. Okay. Wahluleka ukuthi uyahluleka ezizwe kodwa ungahluleka eCrusade. Ngeke usho iCross okay. Faka iCross. Umfazi ozondlayo babhidi. Hayibo. Manje uyazondla, uyapheka nantamba afuthi uphekele. Manje umuntu ulula isandla siyashaya. Udla wami udla mina yonke. Tell your neighbor, give me a man who can fight me. Like a man of courage. Man of? Yeah. Seek help, don't become a destroyer. Umufuna ukwazi ukuthi njengendoda wenza kahle yini ungajajwa abanye abantu. Umbuzo ukuthi can your wife remarry you again? Manje unike ichoice ukuthi achoose kabusha. Kuthiwa yonke into uJesu uyavuma ukuthi bafethe umuntu akachoose. Ufuna uqala phansi aqale phansi. Akuthatha ukuthi. Can your children choose you again? Mama ngacela sisiwe. You're the man of courage. Sikamadoda esivumelwano. Noma singanika nithuba nithumela ama-WhatsApp amafoni ukuthi inkosikazi ungangithusa futhi. Ngoba amadoda amanye abheka phansi. Uthi mama ngisama futhi. Amen. As the men of courage, we must not delegate the responsibility to someone to build our lives. Ungathi mama benkonzo cela ngikhulume nalo mama. Ungathi kuba wakho yabona mama lo ecela ukhulume naye akafuthekile. Unkosikazi kumele umfundise ngoba you can never train without love. Uyomuzwa indaba ethi mina ngiyabonga.
wangibekezelela. Yeah. Ungasho ukuthi ungalifuni mtshela ukuthi ngithanda uhobe. Uhobe liphekwa kanje. Faka amanzi amaningi. Faka amanzi amancane epuphenini. Ungalokhu uthi hey, ngibani wangikhulumela lo mama. Khuluma. Awukwazi ukuthi umuntu bese uyomtshela. Don't delegate the training of your work to anyone. Ungathi uthi ngizomnana beka nathi sizodla lunch bese na mama umthatha ohlala la. No one must have the same. Ngoba once unkosikazi wakhuzwa amavoice amaningi ugcina enciphe lakho. Bese kuzokuza uthi kanti abangani bakho phela. Athi ngizela abantwana. Be a man of courage. Awukwazi ukuba ne-courage umshela umlobolo umshadi umntana umshintsha isibongo bese ufuna umtshela uthi lokudla kunosawoti. Thanda ukudla kubili isikwe. Be a man of courage. Don't delegate the training. Ngoba these two aspects ngisho number 1 ile yokudelegate training kamfazi wakho kwabanye abantu nalena yokusetshenziswa njengendoda ukuzokhuza ingane ungafakwa uma ikhuliswa. Yabona uzomtshela baba oyinqaba lo. Oyinqaba lo. Ungasetshenziswa njengesilwane. Amakhosikazi analo mkho ukuthi wena kuphente umuntu ophethayo. Yena ke muhle ngene njalo. Ngabona ukuthi noma ngafika emisizini simthuze kalula. Aba selingcela njalo selingcela. La don't be used to rebuke. Abakwa is part of the process. Aba usothetha kanti ingane ireflecta your absenteeism. Be a part of process umuntu. And there is a way to gauge abantu abakho ukuthi uma nidla nidle ndawo. Yeah, ungadli umunye buku TV umse kamereni omunye uma kudliwa kuzoya etafuleni. Dawo qinywe TV. Ungenali itafula lithe uma singekho ispace hlala nikosofa. Ucime TV. Bese kuyaphaka kuyadliwa. Ungakhomenti nje ngoba balalela. Yeah, uthi yabuza umoya usaqala phana ukuthi oh sengihlamba lo. Ungathethi futhi. Lalela nje. Mkhaba lo, ungithi isipuni lapha ukuthi umuntu angisahla xa ufisa la usela isipuni lo sabona lo. Sengihlamba lo kuncane. Yabona ungathethi uthi mhlamba you listen. Uthi abantu abambakuliphi khona. Ukuze ingane ingabidlela khona ntona lapha. Sisefike ifundiswa abanye abantu ntona ufike late. Listen to the conversation of your children. Isikhathi sokudla ke siyaphuma indaba. Uzwa lo mncane ethi yabona nje ngicabanga ukuthi bengitshosha ama-chips ambili. Oh siyabona lezi ziyatshotsha nje. Uma singeke. Khona sithi awathi baba angibacabanga ngathi betshosha ama-chips. You listen to the call. Ubona indlela baphendana ngayo ukuthi oh isiphi isifundo ufuna ngisifake manje. Yes. Oh. Yes. No, mfana komncane uthi nosisi wakho omdala. Ukuthi dlala khuma ngayo nosisi wakho. Uyangihlonipha. Yeah. Baba akho ingane athi ngisuka esikoleni ngabe usisi wami for my course. Oh bayagadana. Ungahle silethele ukudla ekamereni ungatholi ithuba lokungengage nabantu abakho. And ababe comfortable ngayo yonke indlela to speak anyhow at your presence. Ngoba lokho wena ukunika isilabhasi ofuna ukuyikhava. Amen. Ngoba uma ungenzanga njalo ugcina uthatha imaterial yangaleka swani uzokhulisa ngayo kanjani. Kanti indlela ababricks abadingayo uzwa enkulumeni uthi oh la section ukuthi la short it is la spray shy. Oh yeah, okay. Give me a minute. Protect your family, build your wife with love, refuse not to train a child but to rebuke a child. David took responsibility and faced Goliath. As I'm about to close, as men, I'm not a child. Isikhathi esiningi amadoda amachama. Abantu badoda esaba esontweni wayibona umsebenzi.
uma receptionist esedlala nayo uthi ubaba usigegede uyena ya amadoda amachana. But njengoba sinothando oluningi, we must learn to direct our love to right places. Uyazi ukuthi uyazi unkosikazi amakhosikazi ethu masigageni ngoba abanye bethu we are not good as we used to be. Amakhosikazi kuba nje ihlazo ngomthela ngalo ngaphandle. Mina sasiyana yankunzi le yana. Asasile ngijongosi. Irrespective of age, istress esibhekene namadoda senza amadoda angakwazi to reach an optimum level. Manje unkosikazi uyakwazi ukuthi ngabe ushaya udaka kodwa umuzi wakho uyafika wena uphumela ngaphandle uthi uyamhlaza. Uthi abantu naye into ayidlala. Akasekele ukuba nothando oluningi. Angasekho amabhekho obhekha phela luthando. Ngakho manje uthi ubhekha ngemali. Uthi kwaskaza uphi intombi imali engaka. Mina ungasangithi. Ngoba uma ngasekho amabhekho ufuna abantu ufake ihlazo ngasamthini. Asafisa umama uthi indlela odonsa ngayo epulpit. Ukethi awumushumayela ingiyafisa. Kiss me. Mama pulpit yashumayela. Yeah, athi 4 ngo-12 ayothanda sikuya ngo-2 afisa umama uthi so as men, we must channel our love in right places. Let not challenge it. Let not challenge. Namuhla unathole ufithe usizi laphana uyamuza uthi hawu kanti awukho uNkosikazi umdedele imali athi ufuna ukuqoshisa. Yabo ikhona nje lento ukuthi ngamathamani but direct your channels to the right place. Ngoba la magama odlala ngawo ngaphandle kuyenza ukuthi awusawashe endlini. Shayisa. Abantu ehlala nabo uthi uyamthanda, ukutshela nomuntu uyamthanda. Umuntu uneringi esandleni, unekhisti, unesitifa somshado, uneyingane, akumele uyathanda usho nje. Kodwa ngaphandle kunokuthi ungasho njalo. Uthi uzala. Kodwa owakho udlula nje sengathi udlula udadewenu. Why? Usathane ufuna si-investe koHagai sibabhluthe inkosana. So as a man of courage, we must not entertain his distraction. An extra affair means extra responsibility. Extra affair means an extra. Yeah. Manje noma umbona ufuna ukuphuka. Yabona? Ufuna emahashashi. Sabe kusebenza reception ingane khona konzo. Noma nje umzana nongamazi phela ngoba sima phambili basazi abantu. Uyangena uthatha amathawula nama-remote. Ufuna kuhleli. Nandos, njengoba ekhaya uphathe iPetrus. Funa lo muntu masahamba phela ugeza isithunzi. Funa umnike kancane ukhanyisa. Khanyisa ngama 600 rand, 800 rand. Calculate the cost. Uphinde uyofambula phambili. Kanti kungayindawo yakho ucimeze uyilalele uzokhokha about 1,400. Lalela, 1,400 times by nenyanga lenza lento. Ungayithatha leyo mali leyo udlala isitokofela, ungayithatha leyo mali uvala iconsi erufini unike ungathe upende phinde kaDisemba upende kuhle. Uphika nomshini wami ongenazo inhlanzi.
Give me a man of discipline. Singakhohlisana sifike lapho sithanda khona. It's a waste of time. Waste of time. Noma ngathatha uMangcwele ngembeke eceleni sikhulume man to man, ayisizi lento. Sibuyise umoya ingcwele kuwes. Ngoba langisakhuluma nje ngokucabanga uyoganga kude. Abanye bethu siba weak in such a way sikhange kuzo lezi inkonzo. Lezi ingane sishuma zaphinde sikhange kuzo. Already your wife is undermined. Yakala ngane ya manje lithi kunalele kani. Yakala ethe uma uyema ngathi wasenjalo ngane yakala ngathela ngaka. Give me a man. Direct your feelings. Put your feelings in the right direction. Thanda lokho sunakho. Lungisa lokho lungisa khona ungasalungiseka sifuna ukuphila nawe. Yeah. Do you know why God designed amadoda abe nama big shoulders? Because God trusted you to carry it. Uma ungafuna ukuba indoda hamba off. Ungafuna ukuba indoda hamba ojoyina la. Buka nje amahlombe akhangakanani. Isign yokuthi indoda neweight akuhlukani. Uma ungafuna iweight yempilo hamba emathuneni. Ungafuna amathuna joyina. All you need is love. Ayikho indoda manje ufuna sizwele ukuthi bafethe kunzima ingane yimi umuzi yimi unkosikazi ugesi ufuna kubo bani. Ngoba lamahlombe prophetic. Ukuthi iwethe yendoda. Uyakuthatha iwethe unokufazi, uthatha iwethe unike ingane. Carry the weight of your family. Ithemba nje le moto esakhaya ifula nje ibonnet noma ungazucingana. Uthi okay. Baba ungazucingana. Baba alternate ubamba amaphayiphi uthi le moto le inkosikazi sifuna ngishintshe le moto manje. Awukwazi ukuthi hayi ngizobiza uJohn. Qala phakama wena qala. Ngobiza uJohn esebenzi. Nakamadoda 4 engifuna sibukele kuwe namhlanje sengihamba. Indoda oqala in ministry engifuna sibukele kuwe who was a good man and good example. It was Daniel. He was successful in serving God. They lost the plot against him because of jealous. No Daniel njalo efika enyuke kamereni phezulu efika avula amafasitela. All takes Jerusalem. But indoda engathandazi ifeyila ku-16 indoda kwayo ilokhu umfundisa yikho enkonzweni. Indoda funeka ihlisele sona isidlo umndeni wayo. Bathi kathaka behlala lesidlo namhlanje. Sidla isidlo namhlanje. Indoda funa ibekele yona izandla emndenini wayo. Ngalokho umndeni wakho ubekwa yimi izandla nawe beka phela. Yini abantu bafuna yenze nje ngoba kunamabhume asalangisela umndeni wakho. Umfundisi unkosikazi wakho nje abene inkinga kufanele ukafonele umfundisi. Funa indoda ukhona. Bathi nje umfundisi namhlanje. Yangakwamela Nkosi lokho enginika khona. Jesu usuka khashela lo bathatha sekwavama bahlekula lokho umzimba wami ehleshile edlaneni lokho nomphungu bese yabanika kanje. Uthi asidlule inkosi. So only perspective is a man must become a priest in his house. Yes. Don't delegate spiritual responsibility. Kakhulu ukhona na. Yes, sir. Say amen. Into tesipile ngifuna sibukele kuyo is Jeremiah. Wahlala ethembekile enkosini. Wahamba eqinisweni. The brave prophet understood this. As you are constantly spoke the truth to the rebellious and captured Israel. Ngabe bayaphenduka bahleli iqhinga lokumbulala. Kodwa uNkulunkulu uhlezi ema nomuntu oma neqiniso. Angiphindi. Iqiniso liyintandane kodwa uma nalo uNkulunkulu uma nawo. Okay. Ikhona iconviction bobaba bami ofuna indoda ibe nayo. Indoda funeka
iphilele into engayifela ukuze ukuphila kuzoba neminingi. Ya ufuna uma indoda uphilele into ongayifela ukuze impilo yakho ibe neminingi. Kungathi maqhuma icricket sokuwena osekamelweni yoqasha. Usubizwa ingane buya tete icricket. Wena usekamelweni kuwena ukuthi kwenzenjani. Kwizo nkosikazi thandwa buya ingane edlala ngama-cricket suthi sekulokushukela nekubadubula manje bakudutshula ibe phela usafa umndeni wakho kodwa kungenanto ongayifela ubalekela ushiye labo mali ubathanda bavikele. Unkulunkulu ambusise. Unkulunkulu ukuthi Isaiah umshala isend who will go for us. Without hesitation Isaiah replied, here I am, send me Lord. As a man you must be willing to take up the call of God. Ngoba izinkinga zethu spiritual singama-act of disobedience. Khona inkonzo umuntu ngcwele ayibekele enhliziyweni yakho uyenzi kuzobe manje ulinde imali. Kanti obedience uma wenza izinto ngo-obedience unkulunkulu imali uyifaka emaphaketheni ngendlela. Njengendoda iba nenkonzo okuzobonakala mhlawumbe noma ungekho enkonzweni ukuthi ubaba uSibu akekho. Sifice enkonzweni kuvaliwe kungakliniwe iba nenkonzo. Into eyingozi endodeni ukuthi ifike enkonzweni ingabi nayo inkonzo personal. Emabandleni ethu ngenze example. Emabandleni ethu alikho ibandla elinganikela to a maximum isitsha somnikelo sibanjwe eMsunday school. Vele le poacher ithi le week isitsha lesibanjwe amadoda kanje. Yabona makumbaba umuzi bamba isitsha kanje kuna nomuntu ododa uthi endana unabo lokuphela. Ngoba uma inkonzo singayiniki iweight eyifanele iyafa. Strategic position in our local churches must be held by men. Not just the convert omamba phako khabo obaba bazophaka inhloko. Yabona uma bengena nengqoko bathi youth nga ayike youth ezohlala idlala igame. Ngoba ungena obaba abantu be-weight. The moment sipusha abafazi lezi zinto lenza isonto libe weak. Men of courage. Indoda ibe nenkonzo yenza. Give me. Amen. Somebody post on Shabbat second.